Nina besilo, nina benkosi, nina bakamdlekombana. Nginibingelele futhi kusayimina umfo kaNkeshenkeshe uphusha umtewela. Udiliza Mkhombo umfo wamlaba. Nginibingelele kuzo zonke izinkalo nina bakaZulu, nina bakamdlekombana. Njengoba nazi ukuthi sesingena kuleso sikhathi njengamanje siku level 1 umongameli wezwe idedelile uthe hayi azithi ukuthi sidla amadlelo kulezi insuku. Injabulo ke yanda ke kuthina abakhulu abathanda umculo wesintu kuthina futhi akakhulu abakhonze umculo kwaMaskandi and siyayibona njengamanje ukuthi before izinkunzi zize zithi ziyakhipha kodwa siyayibona ukuthi ikhona ibuild up enkulu kakhulu njengoba sikhuluma njengoba uKhuzani ezokhipha ialbum ngomhla ka3 December ku2021 usephinde futhi wamemezela waphinde waqinisekisa indlela yokuthi kutholakale umculo ngondlela yokusheshsha futhi njengamanje ungakwazi ukuthi uorder ama-CD awu25 ngebox eyodwa noma ngubani noma ungaseyinduna noma ukephi ukuze ukwazi ukuthi angazi noma ukhona ukuthi wa distribute nawe ngokokwakho kodwa ke futhi ke nayi ke imininingwane ngizoyifunda njengoba injalo ithi imbila yeswela umsila ngokuyalezela ungasali uma ufisa uorder ama-box e-CD ezophuma kaKhuzani ufaka imali kwi-account engenhla bese uthumela islip ngo-WhatsApp kule number 0796649464 nemininingwane yakho ephelele nendawo ohlala kuyo. Ibox yama-CD ngayinye ibiza u2000 rand. Ubufakazi bokhokhile mabubhalwe ngesikhathi kufakwa imali. I-reference kube inamba yakho yocingo kuze sizokufonela. Phuthuma kuyavala maduze njengoba siyazi ukuthi uyakhipha ke mfowampunguze ngoDisemba iyona ndlela ke lena yokuthi ukwazi ukuthi upre-order ama-pre-orders ke lawa iyona ndlela ukuthi wenzeke lawa nanokuthi ke mawazi ukuthi wena kunabantu abaningi abayidingayo i-CD ngala usondelene ngakhona iyona ndlela ukuthi usheshe uyilande lena uyithole nangamanani aphansi ke mozoyithola ngo2000 ibe e25 phakathi kodwa ke naye ube wabesebhala wathi nge3 December kuyobe konakele sicela nixhumane nezinduna kusemanje nifake ama-order enu kuhle ukusebenza kusakhanya kunina bendlovu sifise ngathi ke wonke ke amanye ama-artist futhi ngathi nawo ususheshe sibone ukuthi ngoba kulo December kufuneka ngempela ingane iye konina kulo December kufuneka kucace ngempela kulo December ukuthi sisoka ekuvaleleni okukhulu ko level 5 level 4 sithwale kanzima onke ama struggles kumele besihlisele wona besinika umculo omnandi labaculi and we are banking on them ukuthi basisize kakhulu. Ngicela udlule ngo like no share no subscribe kusayimina futhi uFowankeshe.